wasekhaya futhi umshado wami uzokonakala manje ngenxa yengane le. Uma uthi uyena ubebudedengu ngani? Into engangithe akazenze mina ngingakholelwa ukuthi uzenzile. Futhi mina ngikholelwa ukuthi izinto azenzile azakhulelwa. Waye ngithi umjovo ushaka esebenzisanga ngamaphilisi lawa ngangineze imanje ayawathenga ngikhoja ayawathenga. Unasho ukuthi angiwathenga ngamaphilisi. Nesho ukuthi ngibe nayo isho ngoba kwalona akwazi ukukhombisana nalodi iphilisi baba nani ngamaphilisi engingawathenga singathana lawo mina bengineza imali njalo ngineza imali. After 2 months ngineza imali uzothenga amaphilisi. After 2 months ngineza imali uzothenga amaphilisi. Yazi mina kuyona yonke lento esiyikhuluma la yini enginesho yayo. Yebo mfowethu. Ukuthi bengingakhondomazi. I-protection bengekho futhi akekho bekhumbuza umuntu. Hayi uthi ngoba kwasekuqaleni nje asasikhuluma into njengaleyo. Zavele zakhala. Zavele angizwanga mfowethu. Zavele zakhala. Akavele kwenzeka nje mfowethu. Dadewethu njengoba ubhalile la kwishow yini oyifunayo noma ufuna ahambe yazi ubaba ngapho ukuthi ngempela uyathanda kathanda ingane uzoyigcina simply because of 1 or 2 or 3. Ingane ngizoyigcina. Namanje ngingashintshi. Into engidinga kuyena ukuthi nje yondla ingane noma singangasathandani anginankinga ngalapha. Uma nje ezokondla ingane ebe ubaba yena inganeni. Ingane yami yokuqala le ukuthi ngikhipha ingane yena futhi angisiyo umbulali. Ukukhipha ingane kufana nokuthi kuyobe kufana nokuthi ngumbulali. Kuyoba nje isono leso engizohleli ngisazi ukuthi nginesono lapha. Ngakho ingane ngiyayigcina futhi uma Sanibonani, igama lami nguZanele Bhengu. Ngizela ekhaya ngoba khona isixazululo engisifunayo nomuntu wami. Ngiyathemba ukuthi ngizosizakala ngoba ngizelana. Mbukelo hlelo masikubingelele sikwamukelo. Yalazi igama leshow silibeza ngokuthi silungisa umjolo. Lithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Yalazi kudaba ukuthi la we all about fixing ama relationship amaningi ahlukahlukene nezinkinga eziningi ezihlukahlukene. Nawe nenkinga nethinta umjolo ungasabi ukusithumelela i-email to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While you're doing that ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakho ihlobo zakho na wonke nje umuntu ofisa ukuthi azi ngayo ngakhohlwa ukuthi kumele sikhule sonke size sifike lapha ku 100k subscribers noma futhi sidlule sithole ongaphezulu kwaloko. Ungaphinde futhi ube a membership of this channel ngokuthi usijoyine uphinde futhi upress nangu thanks lapha ezasi okuyikona ukusiza ukuthi ukwazi ukuthi ulekelele le channel ukuthi ikhule. Mhlawumbe ngele ilanga wathola nje sisebenzela emahhovisi ngenxa yokudonate kwakho indlela owenza ngayo towards i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Well, episode namhlanje ihluke kakhulu ke icishe ifane mhlambe nenye episode esike sayenza before ngoba ngenxa yokucayibodaba siyamfihla umfowethu oze kwishow negama lakhe futhi sizolifihla. Siyazi ukuthi mhlambe ngenzeka futhi liphume ngoba phela izithandani zibe zibizana ngamagama. Meke nje udadewethu wabiza igama lakhe zobe soza leya sound ethi tut ngoba manje khona nabanye abantu abangenayo ngaphandle nje kwasisi lo oze la ukuzokhuluma ngendaba ethinta umjolo wakhe nomfowethu ozobe ekhuluma ngaye. Ukhona ke duze kwami njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kahle kwenzakalani nanokuthi kungani ela kwishow yethu namhlanje. Dadewethu siyakubingelela ohlelweni silungisa umjolo. Akubingelela unjani? Ngiyaphila mama kunjani? Ngiyaphila. It's a pleasure to have you on the show today. Ukukhumbuza nje umbukele ekhaya ukuthi ubalo sinaye namhlanje wakabani. Igama lami nguZanele ngwakaBhengu. Okay, mangolosi siyathokoza kakhulu. Njengoba igama leshow lizisho ke silungisa umjolo. Nawe usibhalelile ngoba khona into ofuna ukuyilungisa. Kwenzakalani? Yini lo ubone ngathi ayisahambi kahle? Ngoba ngizela ekhaya ngoba ngifuna isixazululo kumuntu wami engithandana naye. Okay. Ufuna isixazululo somuntu wakho othandana naye. Yini inkinga njengamanje? Inkinga nomuntu engithandana naye ushadile. Then mina manje ngisithola ukuthi ngikhulelwe ngithi ingane yakhe. Oh, okay. Shuthi kahle uma shintshontshane uyena ubengintshontsha wena wakhetha. Yeah, ngayibeka kanjalo. Okay. So uthandane nomuntu oshadile nathi senithandane kamnandi wavele wabamba. Masubambile kwenzakalani?
Ngamcela-ke ukuthi ngicela ukumbona, ngamchazela. Uma ngimchazela, wangafuna nokuyizwa nje leyo ndaba, wathi angisikhiphe isisu ongcono. Okay, so mengabe ethi skip isisu, what went into your mind? Yini nje efike emqondweni wakho wena kuwena kuthini ngaphakathi? Angivumelananga naye futhi angisoze ngavumelana naye ngoba angeke ngisikhiphe nje kahle kahle isisu. Angeke usikhiphe. Ingane ngizoyigcina. Okay. Yes. So the main aim ekwenze wabhalela la kwishow yini? Ufuna ukumtshela ukuthi ingane ngeke uzoyikhipha ethanda engathandi noma ufuna ukumtshela ukuthi asupport ingane? Yini kahle omenze wabhalela ishow? Ngifuna ukumtshela ukuthi asupport ingane kahle kahle. Noma ke sengaqhubeka nempilo, mezo support ingane nje kube kuphelile nje. Okay, before zonke lezi zinto ezenzakalayo, mhlawumbe uthando lweni bekuthando kanjani? Ube umuntu okujabulisayo, ube umuntu ohappy, umjolo wenu ubuhamba kanjani? Besithandana nje, bengijabulisa, engikhipha, yabona nje, enginika nezidingo engiyidingayo. Kodwa kwashintsha lokho ngoba sengimtshela ukuthi ngikhulelwe. Umama wakhe wekhaya akusho ukuthi akazi noma ubazi ukuthi mhlawumbe ubaba uyantshontsha eceleni? Akazi. Oh, okay. I know. Sizokulandela ke umuntu wakho simbeke la sikhulume naye then mase siyabona ukuthi isixazululo sihamba kanjani. Uready ukuthi umbone umuntu wakho nikhulume sithole isixazululo senkinga yenu? Ngiready. Njengoba ubona ke mbukele ukuthi I know uMangcolosi uready ukuthi abone ngempela ukuthi kwenzakalani noma eze ukuthi le ndoda ifuna ukuthini. Le ndoda le iyahamba noma ke inonkosikazi wayo. Mind you, inonkosikazi wayo mase yabuya izithole noMangcolosi. Mezithola noMangcolosi, uMangcolosi avesana abambe. Mase bambile isithi akukhishwe ke ingane. uMangcolosi uyalo yaphethe ukuthi hayi ngeke ungafa. Khongane yakhe ikhishwayo. So namhlanje so discussa lokho ingakho ke sikhethe ukuthi siyamfihla umfowethu asigcine ngokumfihla. Mekwenzekile uMangcolosi waphahluka igama lakhe. Cha impela abasi-edithelayo yozwa sebeyifaka leyashandisa esitudio ukuze phela ungamuzwa ngoba ngempela kushubile and le ndaba ithinta nonkosikazi ongazi ukuthi indoda yakhe yaphinga noma yenza okungasile ngaphandle. Ake siboneke ithemba sisebenzisana nalo lo silandela manje ubaba womuzi wakhe sizombeka la sikhulume naye sibone ukuthi ngempela kuhamba kanjani when it comes to umjolo wakhe noMangcolosi. Njengoba ubona ke mbukeli usefikile ke umfowethu okuyena sokhuluma naye. In fact ubaba esokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi ngempela kwenzakalani emjolweni wakhe nodadewethu. Njengoba sesisizwile ke iside la dadewethu uMangcolosi sizozwa ke manje iside lababa ngapha ukuthi kwenzakalani nanokuthi yini indaba impela azafike kulesinqumo athanda ukuthi afike kusona njengamanje. Uyakhumbula usikutshelile eqala uhlelo ukuthi asizokwazi ukuthi simveze ngenxa yokucayi nje bodaba ngoba lo daba alusathinta ukunakala kwabo kuphela bobabili kodwa njengamanje selifaka ke nomndeni wakho baba liphinde ke futhi lithinte nomndeni wangapha kadadewethu. Baba siyakubingelela sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo. Ngiyabonga mfethu ngiyaphila ninjani? Hayi no ukukhala kusizi siyaphila kahle kakhulu noma ke kushoda nje lapha nalapha ya. Njengoba ula kwisho namhlanje uyayazi inkosazana? Yebo ngiyamazi. Uyamazi. Inkosazane le iyakhala baba ithi hayi no uyithandile wayinikeza uthando uyikhipha uyenzela zonke izinto kwangazi ukuthi ayazi yavuma neSnowball wacambalala uthe mase ucambalela uyathi masimithi so yitshela manje ukuthi ayikhiphe isisu ke manje. Ya mfowethu khona noma ngeze nginabe kakhulu basuka kude naye umama lo. Sithanda impela kwamnandi kwakuhle. Kodwa phezulu kothanda lwethu bekunemigomo nembandela sesibekelene yona ngaphansi kwesimo nami ngiphila ngaphansi kwaso. Umama lona ngangitshele kahle ukuthi njengoba nje sikele lolu uthando lwesibabili kahle nginayo umama osemakhaya. Bahlathi ngishadele unkosikazi kunezingane nomuzi. Yes. So isivumelano sethu ukuthi sizokwenza kwesikwenzayo supportana ngendlela supportana ngayo ngendlela nami ngimsupporta ngayo njengomuntu engibambisana ngokuthanda. Kodwa ke kwase kuba sekutheni konke esikwenzayo akazama ukuthi azivikele ungazi kuvele ungoshe ekhaya. Usekhona manje ungoshe ekhaya. Phela manje njengoba ngiyacabanga ukuthi sengibizwe nje njengalezo kwakhona lokho engibizwe khona lento bese ngayilungisa ngisho sisubabili ekhaya. Kodwa ngoba sesongibizela ngaphambi kwamakhamera ke lawa hayi angeke ngisasho lutho. Bese soyilungisa kanjani ngoba ngakutshena ngakubiza ngakucela ukuthi sikhulume.
then wangakulalela wathi angikhiphe ingane. Phela mama phela ngathi mama ngangikade ngikhulume kahle ngosekuqaleni sizama ukuthi sivikele ngokwamali ukuthi ivikele anginikeze imali mina. Ungazi ukuthi noma ngabe uyayivikela uyajova. Kuyenzeka ukuthi ukhulele. Mama ngikade ukukhuluma phela mama. Ngakunikeza imali uhambe uyojova ukuthi mina uyajova. Akubekela isimo sami sasekhaya. Ukuthi manje kokho vele ungosekhaya umshado wami uzokonakala. Ngingajovi mina ngoba ngikhulele. Cha phela ukuthi ukhulele mama. Ngithi ngiyasho ukuthi ngangijova. Kodwa manje ngikhulele. Kodwa ke mama ngiyabona manje lokhu kwenza kwakho mina ngizokholwa kanjani nje bujova wena ngoba manje ukho umuntu usukhulele manje ekubeni ngithi nami ekhaya ngimi kanjani nginomndeni angithi sekwenzekile ka ayikho into esisazoyijika futhi lokho angathi mama bakho ngiyakubeka ngiyaphoqa wena ukuthi wamke kodwa mama ngiyakuveza bakhona odokotela kukhona indlela yokwenza odokotela ngakuneze kwamali sekodokotela ngiyavuma wanginika imali ngiyeke nami sengisho kwamanje kodwa manje angithi mama njengoba inyanga angithi mama ukhathi inyanga njengoba inyanga isephansi kanje bese ngaya kwadokotela ngeze imali ukuthi hamba indawo uhamba ungcono ngibulale usho ukuthi ngibulale cha ukubeka kahle uthi ngikhiphe isisu usho ukuthi ngibulale ungakubeka mama ukuthi uyakubulala abortion so into ehlukile leyo ayifani nokubulala leyo so wena baba ufuna ukuthi uMangcolosi abulala ingane yakho ufuna ngibulala ingane ukubulala phela lokho angeke ngenze leyo nto mina hayi ngoba ngithatha ingane ibulawe hayi hayi ngithatha ingane ibulawe mama ukukhipha isisu kanti yini phela ukubulala phela lokho angeke ngiziqolele yabo mengase ngikhiphe lengane le ukuzixolela kwami kuyobe nje kodwa manje mama uyabona ukuthi manje le ngane manje kuba khona kwayo nami izongilahlekelwa manje ngumndeni wami wena nje into esabayo kushuthi makoti wakho awucabanganga ngaleso sikhathi ngoba the time obhizi umnikeza nilala nodadewethu bezikhona indlela yakhe ningenza ngayo beningayisebenzisa iprotection imnandi le ngane baba cha futhi musukubeka kanjalo futhi imnandi le ngane uhluleka ukufaka ikhondom ngiyakubuza baba ngiyakubuza uhlulekile ukufaka ikhondom wayimithi cha kodwa futhi angibona umbuzo ngibuza wona lokho okwami nayo lokuthi njani uhluleka ukufaka ikhondom wahluleka ukuchamela ngaphandle ke sekunikile ithuba cha phela kunemkhomo nembandela esasibekelene yona mina nayo ukuthi uzoyichamela cha futhi hayi leyo umgomo nembandela kwakuthi uzoyichamela cha futhi imgomo ayibekile futhi ingane futhi ilene ethe izinto ngangithe izenze ayithe iyazenza kimi kodwa manje imphumela akhombisi iyazenza yabo manje ongakube sengithola ngathi manje mina ngeke ingane into engengenze lona manje ngisame lapha angeke ngishintshe futhi kodwa mama wabona into yokusiza nje ukuthi uhambe ukhuluma nonkosikazi wakho kodwa nawe angithi wawazi ukuthi unonkosikazi kancane futhi kodwa yabona mama ukuthi ngendlela manje ngendlela osho ngomuthi ngijahe unkosikazi ubona ingane yawo ukuthi le ngane nawe wenza ngathi manje ubuthanda ibe khona ukuze igazi lakho nangiphiki phela igazi lami kodwa manje ngendlela osho ngayo yabona manje usuwenza manje ngathi nje bekuyinhloso yakho ukuthi le ngane ibe khona inhloso yami mina bengijova ngenza sure ukuthi ngizomandlela osho ngayo ukuthi ngisaba umama manje mina yabo sekwenzekile phela kumele wamukele manje uma ulahla igazi lakho uzilahla wena phela manje mawuzolahla lesisu hey u strong uhlula imjovo hayi mina futhi bengathembi ukuthi mama uyajova sasa bengathembi ukuthi uyajova mina ngicabanga ukuthi bengijova ke hayi mina ngisungathi uyajova noma ungikhohle benginika nemali soka imali benginesona ngisho ubungayenzi bengathi uyenze mina ke ingane yami ke ngizoyithanda ke kodwa mhlambe baba wena kodwa manje into engiyifunayo kuwena ngifuna isondla hayi ukuthi ngifuna sithandane simelane kuthandeni into ke ngisho ukuthi uyondla ingane manje futhi into engisho ukuthi kahle umama lolu kahle ufunele ukufeseke inhloso zakhe ngani manje ngengane le nto sayithwele manje angithi lezi debe ngayikhuluma before kuba khona kwengane esini sakhe manje yonke into manje singiyacindezeleka mina ngithi ngoba mina lokho ngangithatha iqalo seqaleni yacaca lokho ngithatha iqalo seqaleni ukwenzanga kwakhona manje ngikwenzile ngiyenze njani nginika omunye umuntu ingane nginike baningi ingane yakho kodwa mama khombisa ukuthi uwenzile ngendlela ingane wena mongayondli futhi mina ngizokwenza sure ukuthi ngiyaqonda lapha kumkakho ngiyamtshela ngoba usaba yena ngiyamtshela ukuthi lengane awukwazi ukuthi kumama weqemini ngizokwenza ke angikweqanga ngiqale kuwena singayilungisa le nto le ngiqale kuwena lo nje awunginikeze mama inyanga ke ngicabange kahle
lento sibona silungisa kanjani ungazi uye kumama mina ngikhulumile nawe Yebo. wangangizwa ngithi ngaze ngadecide ukuza la kulolu hlelo leli ngiyethemba ukuthi uzosizakala la uma ungafuni futhi ngizokwenza show phela kodwa manje musufaka kankosikazi manje awuboni ngathi lento ngeke salunga yonke manje izolunga cha awuyekele mina angithi usaba yena wena hayi Ngengane yakho. sengibhekela phela umuzwa mina lapho ingane yafanele ingene ngendlela ekhaya bese uyawena kuqala kumama mina ngingakambikeli mina ngeke kusenzeka le ndlela manje bokufisa nami ukwenza ngangafuni ukuthi ngenze njalo kodwa manje ngiyabona ukuthi ngizokwenza njalo mhlambe uyabona ubungozi laba bezinto ezingase zenzeke one usezamile ukuthi expose towards i-public but ke sakwazi ukuthi kufihle abantu abakuboni njengamanje nabe ngithi ngizomveza futhi bengifuna evele nje la ngoba ngiqalile ngakhuluma naye wangangiyuzwa bengifuna evele uma kuwukuthi akulungi nala kwishow obvious manje uzoya kumngakho because ngazi ukuthi kushuthi ubonga uyile genge edla ingathuli ngoba ungathi uyakwazi ekhaya kushuthi ubuthi mangabe udla mase uyacula ukhuluma ukuthi ngiyakwazi vele yabo so uyakwazi ekhaya mama so mfowethu ekhaya uyakwazi kodwa phela sadlula ngemoto ngimkhombisa hayi ukuthi ukwazi phakathi angikhombisa nginakho ekhaya ukuthi noma kuyini into abengidinga ukwazi afika ngakhona ngithethe ukuthi ngazi ukuthi ngimbheke nawe so njengamanje uyabona ubungozi balento engasenzeke mekukuthi uthi akakhipha ingane manje yabo ukuthi mhlawumbe ingane yakhe yokuqala yokugcina wena unazi izingane ukwenza abortion kuthiwa kunobungozi nabo ndlela yabo so mekukuthi ukhipha ingane kanti yokuqala yokugcina angabe sayitholene sokwenza njalo and wena nomndeni wakho ushadile mhlambe futhi ngiyakuzwa kodwa lento futhi kodwa futhi ngangikhulumile waseqaleni nje ukuthi akazama ukuthi ayivikele kodwa manje kodwa manje ngithi la ngempela futhi ingane yami le yokuqala manje usangilahle kanjani kodwa manje ngithi lokukhuluma ngiyakhombisa uyivikele leyo nto mina ngibaleka nayo ngoba manje wena kusho ukuthi vele ubungangithanda yazi ke mina bengithanda futhi ukuthi ube uyena ubaba walengane yami lena bengithanda ukuthi ube uyena kodwa manje ngendlela actor ngayo ngathi nje ngiyakuzwa mama umthanda khona eshadile mama hayi bazi mfowethu uthenga khona eshadile kodwa uthando belukhona yebo kona bengimthanda noma eshadile cabanga lengane sakuthanda namanje iphoqa nje isenzo sakho sokuthi mase kufika ingane manje sokuthiwa ayibulawe mfowethu indaba yengane soyikhuluma nayo usisi sikhuluma indaba yengane ngoba ngiyabona impela ngathi icala lidla mina noma ngeke kusabhekwa yena njengomuntu wesifazane kodwa manje idoda ebe wrong kanti kahle kahle uyena webudedingi kodwa ngoba manje ngiyabona manje siyafuna manje ukuthi asangihambele phambili nasekhaya futhi umshado wami uzokonakala manje ngenxa yengane le uma uthi uyena ubebudedengu ngani into engangitheka akazenze mina ngingakholelwa ukuthi uzenzile futhi mina ngikholelwa ukuthi izinto azenzile azakhulelwa wayelento nje umjovo ushakala esebenzisanga ngamaphilisi lawa ngangineze manje ayawathenga ngikhoja ayawathenga uneshow ukuthi angiwathenga ngamaphilisi uneshow ukuthi ngibe nayo sho ngoba kwalona akwazi ukukhombisa nalodi iphilisi baba nani ngamaphilisi engeke ngawathenga singathanda nawe mina bengineze imali njalo ngineze imali after 2 months ngineze imali zothenga amaphilisi after 2 months ngineze imali zothenga amaphilisi yazi mina kuyona yonke lento esiyikhuluma la yini engineshow yayo yebo mfowethu ukuthi bengingakhondomayi i-protection bengekho futhi akekho bekhumbuza umuntu hayi ngoba kwaseqaleni nje asasikhuluma into njengaleyo zavele zakhala zavele angizwanga mfowethu zavele zakhala akavele kwenzeka nje mfowethu dadewethu njengoba ubhalile la kwishow yini oyifunayo noma ufuna ahambe yazi ubaba ngapho ukuthi ngempela uyathanda kathanda ingane uzoyigcina simply because of 1 or 2 or 3 ingane ngizoyigcina namanje angikashintshi into engidinga kuyena ukuthi nje yondla ingane noma singangasathandani anginankinga ngalapho uma nje ezokondla ingane ebe ubaba yena ingane yami yokuqala le ukuthi ngikhipha ingane yena futhi angisiyo umbulali ukukhipha ingane kufana nokuthi kufana nokuthi ngumbulali kuyoba nje isono leso engizohleli ngisazi ukuthi nginesono lapho ngakho ingane ngiyayigcina futhi uma engakwenzi lokho ngizohamba ngiye kumakoti wakhe ngitshela ukuthi ngikhulelwe ingane yakhe uyezwa baba ufuna nje ube supportive kwingane akakudingi ukuthi mhlambe niqhubeke nithandane
kodwa sengingaba kunina ukuthi ngiyayiqhuba into yeni into ayifunayo nje ukuthi agcine ingane yakhe masikhona futhi ifikile ingane ukwazi ukuthi uyisupport uma ungakwenzi loyo uzoya kumamkhulu ayosho ukuthi kunengane yale ekhaya. Hayi mfowethu ngizwa kahle ngizoke ngizama sike sixoxisane naye uZanele lona noma singasekho phela ngoba phela vele ngiyakwazi kubo okwengane hayi ngiyakubona phela nami ngathi khona la ngibe nephutha khona ukuthi ingane mesifikile bese ngithi asale esedla amaphilisi akhona bese ikhiphela ngaphandle. Hayi ingane ngizoyisupporta mfowethu kodwa okwasekhaya uzoke ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi ngibikele umama ngumama ngizokumtshela manje. So muthi sithatha isikhathi silindele isikhathi esingakanani mhlambe ama results. Ngeke ngilindise ingane izibe khona. Abona ukuthi lento engithembisa ngizoyenza nikuyena iyenzeka yini. Uma ngabe ukuthi cha lokho angikwenzi usengasho ukuthi hayibo wendoda ngathi uyakhumbule ukugcina ukukhuluma kwethu ukuthi asikhuluma ukuthi sogcina sihambe sigcine i-meeting le iphelele kuphi. So angifuni ukuthi le meeting esizobe sisayiqala kwayisibile eyesithathu iziyophelela ekhaya. Umjolo wenu nithini ngawo uzoqhubeka ube khona noma mhlambe manje hayi no. Cha yena uma kasiyeza ngosambe bengisamthanda mina. Bengisamthanda yena ngoba okubi bengakuboni besaphathene kahle kukho konke akukho vela kangiphoqa khona. Understand futhi. Uyazi ukuthi kunomama yena understand khona kunjalo yabo. Ngoba naye ukho nje uyazi ayikho into bengamenzeli yona. Inkinga manje le ngane kona ngoba ngiyami ayikho engizoyenza kodwa ngiyabona khona lana yena kahle befuna ukufeseka inhloso zakhe ngengane. Kodwa ngoba phela ingane ingenile akukho ukuthi ibuyele emuva. Funa sengoyithatha njengawo futhi umndeni wami mfowethu. Zikhona inhloso kade unazo mhlambe njengoba uze wakhulela ngoba ngazi ukuthi ubaba ngapha ukholelwe kutheni khona inhloso wena obunazo ngokuthi uzukhulela. Ukhuluma iqiniso nje. Azikho mina inhloso benginazo. Kuzenzakaleleke ukuthi ngibe nengane. Vele ingane yami yokuqala lena. Ingane kade ngangithanda kodwa hayi ukuthi bengifuna manje ukuthi ngibe nengane kuzenzakalele manje. Mhlambe leyo nto mina engisazoyikhuluma naye ukuthi asibe nengane. Hayi no kuyazwakala. So baba uyasithembisa ukuthi ngempela lento yokuthi akukhishwe ingane manje yinto esikade igcina ukukhulunywa ngeke iphinde. Angibothi ngophinde iphume emlonyeni wami amagama njengalawo. Phela ukuze ngikhiphe amagama njengalawo ngisuke kulokho kangikhuluma sekuqaleni ukuthi azivikele yena ngoba ngangibalekela zona into enjengalezi. Ngikhuluma nje lokho uma vele izinto enjengalezi ngathi ngikhulumile nayo before. Ukuthi ngizonjengafaka ayigadi zingenzeki kuyena. Ngoba umuntu mfowethu uma usukhona nokuyivikela sikusebenzisanga sengiyabona ukuthi icala vele lidla thina sobabili. Ngeke ngisakhala kakhulu uma nengane nangumama esethi hayi isisendleleni. Dadewethu gcina leyo ngane mekuwukuthi nje khonto idingayo uyazise le ndoda ibe seduze kwakho. Uma ukuthi futhi iyabaleka usitshazise usitshele sizokwenza isiqiniseko sokuthi uhleze khona eduze kwakho up until ingane zifike noma sekumele futhi kwazi umamkhulu kumele aze egcineni ngoba nizohlezi nimfihlela. Yes, ngiyabonga. Okay, uhappy ngokuthi ufikele ekhaya indoda yavuma ukuthi hayi no ikunikele ingane futhi njengamanje izokwazi ukuthi isupport. Ngiyajabula kakhulu. Bengivele nginethemba lokuthi ngizosiza ikhona la ngizosizakala khona. Okay. So nawe kodwa next time mekwenze ukuthole enye indoda eshadile ufake icondom mama uyazi. Mekwenze ukuthola indoda eshadile nawe baba makuwukuthi uzithole ingane ngaphandle enza phela iprotection. Hayi mfowethu ngiyakuthembisa sengogcina ngayo uZanele wena. Unless kuneyinhloso thizeni ke mhlambe zokuthi umenze umama wesibili yonke leyo nto leyo. Hayi sasingakafiki lapho mhlawumbe bekushaya ngakhona ngoba ngiyakubona naye lento useyiphusha la ngenkani njengoba ngisho nje yabona nje bonke le show mfowethu njengoba ngilokho ngishilo ukuthi nje yabona lento show mfowethu njengoba ngisho nje inhloso lengane kuba khona kwayo ukhupha yona lento ishow ngani mhlawumbe libekele nayikhuluma into njengaleyo ngakafiki la. No asikaze sayikhuluma sengiyazi. Kodwa izinto engisho mina nje ingane lengane nje wethu uyayifuna ikhona inhloso afuna ukuyifeza ngengane. Naku ngathi Qhubeka inhloso yani futhi leyo mfowethu konke esikhuluma ngawo manje sengathi uzokathi mfowethu ukuthi konke akayichaza manje ngiziyabona into eyichaza mfowethu
nami nginazo inhlelo zakhe ukuthi ngelinye ilanga boyena umama wesibili kodwa yena usuke wayiphusha manje ngalendlela yengane kodwa mase ingane vele yadala umdali nami yayide ngizoyenza so sengimukela konke mfowethu ya hayi no dadewethu siyabonga isibini sakho nje sokuthi uphumele obala u-expose nansi i-boyfriend yakho akade seyithi ulala umntana wakho siyabonga ukuthi umntana wakho safe njengamanje nizokwazi ukuthi nimkhulise nobabili siyabonga kakhulu ukuthi usithembe usibhalele kwishow ngiyabonga nami ngiyabonga kakhulu ngokusiza lami baba sithemba ukuthi amazwi akho uzowagcina uwakhiphe wenza isiqiniseko sokuthi ngempela umntwana uyamnakekela hayi ngiyathembisa futhi kuba njalo nangu ngizanele ukhona ngisho phambi kwakhe futhi nomama futhi agcina azile mama futhi ngizobe ngishilo nje mama ngizoba nesikhathi ukuthi ngimazise ngeke ngilenze iphutha ayikho ingane yami ezoba ngaphandle ekhaya ingasizi hayi no yezwa ke mbukele ukuthi amanye amadoda ashadile asahambe ezithola nje la ngaphandle and mezithola awafaki ngisho amakhondomu can you imagine hayi konzima emhlabeni kodwa ke asikho lapho kulungile nawe uma ukuthi uneyinkinga ezisinto umjolo yalazi udaba umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mhlambe ku-episode elandelayo siyobe sihleli nawe sibheke indaba yakho sikhuluma nawe ungakhohlwa ukusubscribe awulike uphinde ushare yona le channel gama lami ngingudlala Matifana and the next big thing in KZN siyabonga ukubukela kwakho